ubuphelele media. Ngizocela abantwana bayingxenye ukuthi sibona sibaningi kakhulu kodwa bengifisa ukuthi senze inkonzo yokuthandazela abantu ngoba omunye umuntu kuyenzeka ukuthi ahambe nomoya othile engazi ahambe nesigulo esithile engazi okunye safana izinto esithiyela zona abantu abangathandi abakithi, abantu abangayithandi impumelelo yethu. Okunye sikuthatha thina ngobudedengu bethu bokungalaleli, sihambe singena ey'ndaweni ekuthiwa akungena kuzo, kodwa thina sitholakale sesikhona kulezo ndawo, ebese imoya yobumnyama iyasinamathela. Futhi thina ngoba sigqoke emhlophe siyashesha u-attract-a amadimoni, ngoba amadimoni alwa noshembe. Sonke isikhathi amelene nendaba kaShembe. Uma eke athola umuntu owenza ubudedengu bokungalaleli izwi kaShembe, ajabula afe lowo muntu, ambambisise. Mangisakhuluma lento ngikhumbula indaba kamfundisi uMngoma. Umfundisi uMngoma wagulela unkosikazi, wathi mekugula wayesemthatha wasePhakameni ngesikhathi senguMahlombe. Yafika nguMahlombe yathi Mngoma, umkakho angezumthandazela kodwa akangabe saphuma la ePhakameni, akahlale la ePhakameni. Ngithe ezinye izinto ezisiphethe, izinto esizithola ngokungalaleli, izinto esikhuzwa kuzona thina sifunele ukuzenza, sizitshele ukuthi asizukubonakala. Amadimoni abathanda kabili labo bantu banje, ebese liyazona izinto zakho. Usabathe uzama lokho, sabathe uzama lokho ungaphumeleli. Ma umkaNgoma ehlezi Phakameni, esenesikhathi eside ehlezi, ngelinye ilanga wayesexoxa nabanye omama base bakhohlisana. Wathi labo mama, ngendlela engikhumbule ngayo ekhaya, ngendlela nje engikhumbule ngayo ekhaya, kade ngagcina ngikhumbule ngale ndlela engingayazi. Uma ngingathola noma ithuba lokuthi ngifike ngijike ngibuke izindlu zami zasekhaya, ngingene ezindlini zasekhaya bese ngibuya nje ngizela, sengabe ngiyile njalo. Bathi laba, utheni kanti Shembe? Wathi uShembe wathi funa ngaphumi la ePhakameni ngoba amadimoni lawa angigolisayo angilindi ukuthi baphuma la ePhakameni.
azobika ba bathi laba akulinda kuphi Samuel wathi cha wathi nje angilindele ekhaya ezwini ukuthi ngizala ayisesala le emuva angilindele ngasekhaya manje ngisaba ukuthi mangeshe stopini nje ukuthi ngeshe ngaba bathi laba hayi ngibela ungeshe stopini sakini weshungo kuhlala sisitolo bese uyabuya ngekubona le mthimo abenza bene umngane lo mngane nathi ukusibambana kanti siyakhayisela lo mama ngoba wayesikhumbule futhi wakuyibona lamadimoni umoya wawo wawuphapha ukuthi akabe nalo ukhozi ukukhumbula ekhaya wasiyagibela umama ngene ebhasini wahamba usesiduli isitobhi sangakubo ufika wehla ngesesitobhi wathehla nje wayewa wabuza lokhu umyenakhe owayemthathe ekhaya wamhambisa kumphethe wamhambisa ephakame wabuya wambamba bambona manje umfundane lesebenzela babuza basola benze njani wenzani lapha ngoba manje usephakame wenzani lapha ukuthi ngilapha mefika umngoma yamfika umfundane isikhotheni kuzewenze sekubuyile lamadimoni asebuyile wafika umngoma wathi uzama ukumthandazela avuka lamadimoni athi hayi ngoma ungasathandazi manje lo vele izilahla bangalaleli thina sithanda abantu abanjalo njengoba sesingenile la ngeke sisaphuma ngoba ngisho ukuthi kumlahle ngoba ngalalela isakhe kuyingozi kubantwana ukuthi singalaleli izinto esikhuzwa kuzo asifanele siseqe kuzo izinto esethelwa ngazo ukuthi lokhu inazaretha kubezi lokhu ungangeni khona asikuyeke ayibongozi la thembelini kwake kwakuzana la thembelini kusona ngoba idimoni uma lifike ukhona umoya kaNkulunkulu akwazi ukuhlala mhlawumbe labantwana balala bayafika la thembelini kodwa ngazi isihlatheni athi sonke nje yawo inkosazana qini nabizo ubaba kuthimana abantu thandazela ngawo wasekuyela futhi kahlatela la hisha kale demoni la yisingana babe phuma nayo beyibeka lapha ngaphandle ayaphuma ngamakhosazana ngokungazi idemoni likhipha ama instructions likhuluma kule ngane lithi hawo amakhosazana hlabelelani libatshela nje hlabelelani unababani ngizophuma kulo mntwana hlabelelani unababani nabo abasamemezi behlabelela belandela instruction yedimoni ngibona ukuthatha isikhathi ingasindi lengane la ngeke sekuqede bese sisukuma siyakho mangifika khona into yokuqala ngaphe ngayinothisa eyayenza idemoni lingaphumi leyangane yayifake inwele zokuthunyelwa ekhaya alizwa uyabona indlela engezwa ngayo angazi ukuthi uyoqhamuka umuntu oyokhuluma nizwe alizwa leyanto iyayidonsa imimoya yokunyama iyawadonsa amademoni leyanto angazi ukuthi sokhuluma kanjani nizwe yazi bafowethu ngathi ngifika nje ngafika notice ukuthi lena liphumile ekhanda angizange ngenze into eyiningi ngathi ngicela ubhonule yonke lento esekhanda lengane babhonula lezinwele inwele zanele zaphuma ingane inwele yavuka lengane ehlala lezi laphuma labalekile
mina nizwe. Namanje nje wena uphumile wena. Njengamanje kufanele sithandazele manje. Ingubo kaShebe sizoyibeka phezu kwalento obayixhumile ekhaya. Uzokusiza lokuthandaza uzokwenza la. Andalele, alifuni ukuzwa ngendlela enenhlani nayo. Ngathi selumele somgubezi kodwa ayashikoza. Yashikoza athi yabona nje abantu abagqoka amapempasi bayinkinga abezwe. Bayinkani njengalo impempasi. Impempasi ishukushisa alishi. Uyiphile phakathi aliboni. Unisika alipheli. Inkanje ekulaba abantu. Ngiyayisa izinto esizokwenza ukuthi malukhulekelwa amadimoni angaphumi kimi. Omunye uzothandazela namhlanje. Uzothandazela namhlanje. Kodwa ubelethwa kutokola ngishilapha kuwe. Awazi. Ubelethwa kutokola ngishilapha namhlanje. Uzengabona ukuthandazela. Uzosinda kanjani? Le nto beseqolo kuwe ya. Le nto beseqolo ya. Phela angifuni ukuthandaza uNkulunkulu ukuthandaza okwezibasiza abantu. Anguthandaza ukuthandaza uNkulunkulu okwezibalekelela abantu okwezibasiza abantu. Ngamane ngiyeke ubuye ekhaya begubo le. Uma ngizothandazela abantu abafaka izintambo ngoba umthandazo kaShebe awuzi ukusiza. uShebe uNkulunkulu nesikwele. uShebe akafuni ukukhompitha nento ethini. Uyayilenga uShebe aqhele. Angifuni ukwesisa isikhathi. Ufaka intambo ubone ukuthi ngeke ikhululeke. Hayi Shebe. Namazi. Abanye bafika besabanye besabela engalweni. Uthi angibuza ukuthi yena intambo efakile engalweni. Abakwazi ukuchazela abathanda ekhaya. Ngoba ngangikule. Idonsa ngokumoya lentaba. Ikhubalisa ngokumoya lentaba. Ngoba yaleka intambo, ekaShebe intambo kusho wafaka ngombe wena. Wafaka green. Wafaka yellow. Ikhubalisa ngokumoya. ekaShebe kusho imhlophe kaShebe. Le yakho inalesikhuphana seTibet cycling. Hey. Nizosinda kanjani banithandazela? Ofisha isono sakhe ngeke ayizuze. Isho ngani ngisifundile. Shaya ndabra, shaya ngesiphazamisi, nesithambo ikhulu. Kodwa ufuna bazi ukuthi uma umthandazo nakusiza ungasokushe. Ungasokushe. Kipalendo. Ne ayisizi ushupha nayo ikhona. Ayisizi le.
Oh, haleluya. Ngiyatambela batawami. Ngiyatambela. Ngiyatambela. Akasindi umuntu osuke enento ethile emzimbeni wakhe. Akasindi. Ukushenza lokuvela lapha amakhoba emthunzini, umakhoba ebika ethi shebe ngihlushwa izulu thawe makuthwasa ihlobo izulu lidlalela lapha emzini wami. Uthi shebe makhoba hambe ekhaya ufuna ukukhipha yonke into ewumuthi. Hambe ekhaya ufuna ukukhipha yonke into ewumuthi, ukhiphe yonke into ewumuthi uyilahle ngaphandle komuzi. Wafika makhoba ofuka yonke umuthi wasishana nempande efoto wathi awulene. Wathi amen. Unakipa endelea hapo. Wasishana na pesa mnyana, wasishana pesa mkate, wasishana waisi. Tuko masobe yati na ningenda ingiza ekosakweni izo ngezi wakese katawe na pale. Eko kwa sasa nisema katawe pale. Asante kusumo kwa tosha. Masobe. Yati masobe mtembo. Na tunaeleza utukufu salao zote ni veli wewe ndani. Sisi wengi bakala bikosi. Ngiyatubeka ngoba abantu bayicela izinto lithi satheni nina nacela ningamukeliswa ngoba angiceli kahle. Yebo. Manje ngizofisa abantu abazothandazela. Kodwa nawazi ukuthi khona into esemzimbeni wakho. Please, ungasondeli. Uma ungasondela khona abantu ohamba nabo bazokubuyisa la sithandazela. Uzazi ukuthi khona uyifakile. Okukhulu ukuthi uyilapha. Ungasondeli empilweni. Ngoba inomlilo kashendele kuwo. Iso Akshaya ngoba mhlawumbe uhleka nje wena uhlele ngokuphuma. La uzophila la uzosala nethi bhekisana.